Hawu mzo. Ngokuhamba nje iminute elilodwa sengibuza usulele la usumqumbalala. Hey Phari. Hey. Sengiyaphupha nokuphupha cabanga. Yazi ungafunga ukuthi uhambe 3 hours ngomzuzwana nje. Yini bafo ngoba phela ngithi ukhonza pha akekho semngcwabeni. Yakukholwe phela. Siso sakhe esikhulu sifezekile. Esikhulu? Ngiyakutshela. Iziphi lezo boyo ngiphathele zona uze nazo? Alela phela. Izolo. Aha. Ngihlezi lapha ngithi bengisendlini ngakhonza apha. Kufikele ngane le usakho. Usakhopha. Umithi yanoka ngale endlini yomjida. Nomfana lo undomiso akekho. Mase isithole story ngathi uhambe wayophuza yabo. Hawu. Akanawo ukhiyo okuvula ngale. Khonza pha akekho la. Wangena lapha kimi. Ngamshubela. Sazoka boy, sashubelana kwase kuseni. Ngifuna lokho vele ngakuvele ngifuna lokho phela. Uma ngabe sivuke kuseni mfethu sizonokho. Hayibo. Le nokho eqhuma kanje kabanda yabo. Lo mfana undumizi. Uma uthi uvula umnyango mfethu naye ingane isidophela emva kwezivanda yabo. Kangaka ukuthi angene. Kangaka futhi uthi angene. Wavela waba ulwembu. Wajika umfana ingane yathola ikululeko. Hey, wajike sesemnyango akasalizwa la nephunga lentombi yakhe. Sidalo. Ngena la nja yami. Uyabona next week besithi sokwehlisa kube no-admin wenqwele. Uyabona ke kulokho ukhombisa ubudoda. Ngiyakhombisa ukuthi mina ngakucabela isikhotha. Ungangikhohlwa phela kwi-CD cover yabona mase kunyuka amagama. Ungangikhohlwa nami ungifaka. Hayi sebenzile phara. Yabona abasandile abangani abasebenza njengawe nowadays sebeyahlungwa. Wona wabona umlimi ehlunga ukobe emakhobeni. Nakuba kwakungelula ndoda wayibona ukuthi le ntombazane usakho isho ukungijuqa ibhadi. Uyabona nje ukuthi wayibona nje ukuthi ngidinele kabi engifuna ukungibona eduzane kwami ukukhuluma naye. Usho kanje? Ngiyakutshela mfowethu. Hayi nangixoxa uthina abayidanyini. Hello? Sakho njani? Buka phela. Ngiyazi ngonile. Kodwa bengicela ungephi ithuba lokuthi ngikuchazele. Ngilalela. Sakho. Ngiyaxolisa ngengakwenza ngalela langa. Ekutheni ngikubize, ngiqede kwamina ngabe ngisafika. Kwaba yiphutha. Awu, iphutha? Iphutha lani lelo? Sakho. Ngeqe wayekafaro. Nakhona ngangiphuziswa omzala bami. Indlela esaphuza ngayo saphuza ngendlela ukuthi angwazanga nanokuthi ngibadojeke ngaze ngeqiwa ziphuzo. Okay, anginankinga ndu. Hawu. Akunankinga. Kalula kanjalo nje. Hayibo, kanti ufuna ngithini wena? Njengoba ngixolisa lesakho, bengilindele ukuthi ungithethise. Usho konke okubuhlungu ongaphakathi kuwe. Kanti cha wendu. Angithi ngakutshela ngalela langa ukuthi usiyobhuda kubona utshwala. Waphika wena. Buka phela. Bengicela ke namhlanje ukulungisa iphutha lami. Uze la sihlale ndawonye sibe sonke. Ngiyathembisa ngeke ngiye ndawo. Awu, cha ke ngeke ngikwazi ke mina. Ngamane wena uze la ngasekhaya. Hayi okay akunankinga. Awuthi ngibe ngigeza ke in 15 minutes mina ngoba sengilapho ke. Alright, ngizobona ngawe. Okay, sithando sami. Hello? Unjani mzu? Angisakwazi. Ngikhuluma nobani mina? Hawu. Usakho nje lokhuluma naye. Kanti nenamba yami usenayo? Uma nje ngingasathandani nomuntu, ngikhipha yonke into yakhe efonini yasekhaya. Hayi cha unenhliziyo embi umfana. Kanti mzo nje? Ubungibingelela noma mhlambe kukhona isizathu esithile obungifonelela sona. Ngikuthinta nje. Ngibuza impilo. Nanokuthi ngifuna sixoxele ngalento eyenzeka ngalela langa. Hayi cha, usagijima namanje udlula uRonaldo ucabanga. Noma ndomizo lo usuthandana naye. Ucabanga ukuthi kumphatha kanjani nje ukuthi wena ubhizi ngcobana nami? Isikhundleni ngabe ungcoma yena. Hamzo, kanti ubungiyoza? Wazi kahle ukuthi lento eyenzekile ibeliphutha. Wena usuyintombi kandu.
akusho ukuthi-ke mina sengubabezala wakho. Angikuqalekisi. Kodwa uzwazi ukuthi okwenza kimi ukwenza kuwe. Angithi wena lokho ungibamba ungikhohlwa, ungibhotoza. Engabe uyalala. Hayi kulungile mzo. Kodwa siyazi sonke ukuthi la khona khona isidumbu kubonakala ngamanga. Hawu sithanda sami, angisakwazi. Hawu, yini bakithi? Hawu, sakho? Usakwatile namanje? Hawu, kanti-ke mina ngisekho-ke lapho. Asedlule lapho, sengikhona mina, and ngowakho-ke sithanda sami. Manje sithanda sami sithini? Ubufuna sizobonana nje la, okanye khona ungibizele khona? Kunento kumele ngitshele yona. Kodwa futhi mhlawumbe ukutshela kwami soxabana noma kuhlukana. Hawu. Sekwenze njani-ke manje? Isimbi kangaka ngokuba singaze sihlukane. Ngobani vele? Cha ukuthi kumele ngitshele kuqala inhliziyo yami ngaphambi kokuthi kwenzeke. Bengingalindele ukuthi ngeyizathunyana nje ezo-2. Sengaze kuba ukuthi kuphela uthando lwethu olukhulu nakangaka. Sakho, ngiyakuthanda. Ngiyacela ukuthi ungangishiyi. Ndumisa, angizizwa kahle yazi. Ngisola ukuthi ngikhuleme. Ini? Sale kahle Ndu. Zindaba ezimnandi phela lezo. Ngempela? Awazi inhliziyo yami ijabula kanjani. Sengizoba ubaba madoda. Awusukaneni madoda. Hey! Usakho ungenza umuntu. Yolala ngijuma. Awusukaneni madoda. Hey! Hawu bakithi. Aha! Uyaphila kodwa mfana wami. Hey! Kodwa bakithi. Yabona-ke lo undumiso Junior-ke lo. Awusukaneni. Uyakuthanda ubaba uyezwa. Awusukaneni madoda. Sengizoba ubaba. Awusukaneni madoda. Hey. Thank you so much to all you guys. I know ibhizi besilaleli lapha endaweni ezahlukahlukene lokubhizi bethi hey ubani lona khulekani guysini ngizonikeza information le ninayidinga. Thank you so much ku Best Radio Zulu Studio TV. Thank you so much for loving us. Igama lami nguMahe Umbatha umthi usonjikazi ekhumbile amagwala nasetenene esandla mina ngiyenela ingoromba ingarabethu fana ngakudla fish kodwa khona ngathela ama fish and chips ngila nenkosazana lokhu business giver I now give nenkosazana kahle nje ngithi mina I can't wait for the weekend to end not to begin to end guys in so now every Monday usitshela kahle ukuthi umonakalo ongakanani abantu abangakwazi lo busy bathi usisi kahle ubani lo busy esinikeza information efana lena. Bangibiza ngokhonza phizwane uma ngethe unsele Kalinda Mkhonto yimina loyo. So igona kuphaza siphathela khona on Monday sazi ukuthi on Monday so siphethe izinto ezimnandi izinto ezibutebo izinto ezilate izinto ezila igona kuphaza siphathela khona helpsing ngizela nenkinga ngiyacela mfethu iphathe kahle and enjoy your weekend mina sobuyela emsebenzini. Okay but siyabonga. Love and enjoy. I love you mama man. Ngiyabonga. Sawubona ma. Hawu, ukhonjiswa bani lana? Hayi. Ngiyinkabe endala mina
Ngeke ngiduke. Hayi bontu. Awusumdala ngempela ke manje. Hayi. Akuba. Ngaze ngajabula ukukubona. Hayi, jabula mina ma. Sekunesikhathi ke ingasazana. Kodwa nihleli kahle ekhaya. Ya, ngasho ngithi kuyancengeka noma ngingajwayeleki phela ngaphandle kwakho. Yazi ngiyayiklina indlu yami lapha ekhaya noma sekukwamachanga kwampunzi endlemini ngoba ngekho nje. Hayi lutho ke ma, indlu right. Uzoyibona nje nawe mase ufikile uzosivakashela. He, mhlawumbe nje seniphuzela kuyo noma uswayiphendule yakho nale ntombazane yakho le ubani usakho. Hawu ma, kanti usungikhohliwe mina. He, ngiyonigaxa induku. Hawu ma. Ngiyaphazama impela kodwa ngiyahlonipha njengoma wami. Ma, kunodaba phela engifisa simkhulume la. Njengoba wangizala ke nawathi uzela insizwa. So, ngangeke ngibe ingane kuze kube phakade. Njengomzali, ngiyazi ukuthi ubekulindele ukuthi ngiyolenza iphutha. Awuyiye kulokhu kudla iguma. Kwenzakaleni? Ma, ngimithisile. Usakho ukhulele. Wendu, usuyindoda yini wena? Yini lo othi uma uyenza nje uyibona ukuthi umuntu wena? Njengoba umquba lapha ekhaya izondla ngani lengane? Ma, ngizohluleka ukuyiphendula yonke le mibuzo onginika yona. Ngoba ngiyaqala ukuba kule simo lesi. Kodwa ke sekwenzakele. Okwamanje angizukuyikhuluma ngoba ngangingekho mhla umvula amathanga. Futhi angifuni na kuyingena. Bathi bazozana imvele bona uzobika isisu. Anginaso isiqiniseko salokho ma. Kodwa ngiyacabanga ukuthi kuzoba into yamaduze nje. Angazi, angithembisi nokuba khona. Ngoba ngisanda kuthola nje naleli toho emsakazweni. Abalungu bami ngeke bevume nje kalula kanjalo ukuthi ngihambe. Ma, ngisayochama la. Mbukade ungachami ngani endleleni? Hawu ma, sengingachama endleleni manje ngibanje amaphara ngiyazi ngisho nale ndawo mina. Oh, Lingaphi i-toilet? okay, ngiyabona. Nathi ingane vela yelo. Ake isibonile. Mhlawumbe sizoza la. Kuthiwa nginicela ingene ngaphakathi. Okay, sekulandela. Njengoba silapha ke la ekhaya ngithunywe udadewethu. Uthi angizombikela nathi ingane ukuthi simgilele imhlola yakhuleliswa umfana wale ekhaya. Manje ke ngithi angimlethe nizombona ngoba udadewethu impela nje ukhuza imhlola. Asazi ke noma umfana wale ekhaya ukhona nabantu abadala phela bale ekhaya nomama umfana. Hayi kuyezwakala. Noma ke sekuye kwathatheleka phezulu ngoba phela umama womfana akekho usematohweni ke ngenxa yemisebenzi. Kodwa naye besingamfonela ukumazisa. Mhlawumbe abuya asondele ngaseduze azoyilalela udaba okanye kuba ukuthi amatoho amxakile ngaleyo ndlela. Akwazi ukuthi abize noma ihlobo esithile esizokwazi ukuzonilalela ukuthi lithini. Kodwa ke umfana yena ukhona ngalendlini. Angazi ke noma singambiza ukwazi ukuthi ethekelelwe udaba esenifike ngayo. Ngiyakuzwa ke. Kodwa ngoba phela bengithunyiwe nami, ngithunywe udadewethu bengeke ngizinqabe sethi angihambe. Ungifonele nje impela ebusuku wathi angivuke ekseni size la. Bengeke ngisanqaba. Ungibona nje ngibhula amazolo. Dingeka imali yamazolo engiwabhulile ngoba ngiza la. Dingeka u100 ukuthi ngibhula amazolo. Nodadewethu ufuna imali yakhe yamadolo ngengane yakhe. U400. Nemali yenkosi kanye neimbuzi ezimbili ezifanele ziyogeza amagcele esiwashiyele niwonile nina ngomfanweni wala ekhaya. Angeke impela ngitshelele nje uma wakhe ukuthi egcine zonke izinto ezifanele. Kanye nomfana impela siyamdinga ezikhulumele sithole ubufakazi ngalento. Kezwakala impela. Cha asili nathi. Njengoba bese ngichazile ukuthi
abengamele ingane kahle kahle abekho. Kodwa ke ake simbize umfana asondele sizoqiniseka ukuthi uyanazi noma akanazi. Ndumiso? Wendu? Yebo. Usondele ngapha ngendoda. Naba abantu lapha. Hayi uyeza. Hayi phela yes. Hawu, abantu abangaka nje. Sembona. Ya ngisho kubizile ke wendu. Naba abantu bafikile la. Aha. Kuse kusela ukuthi ke unecala osulenzile emzini wabantu. Manje ke sebeyifikile emathupha. Kodwa ke ngikhulumile nabo ukuthi ngeshwa abazali noma umama wakho akekho semathopheni. Ngasho futhi ukuthi bekungenzeka utholele umuntu ozokulalela udaba. Kwatholakala ukuthi ke kube short notice njengoba sebefikile. Kodwa ke njengoba sebekhona bafisa ukwazi ukuthi uyabazi noma ubazi. Njengomsolo ngasho ngithi ngiyalivuma icala. Kulungile. Nginombuzo. Njoba sebefune imali eyingaka nje. Laba bantu bathi bafuna imbuzi ezimbili, imali yamadolo kanye nemali yamazolo. Izophuma phi yonke le mali? Engingakusho nje mina ngizale ekhaya. Sizozama ukwenza izaba zokuthi kulungiseke konke lokho. Niyamuzwa ukuthi uthini? Hayi cha siyamuzwa umfana. Ukhuluma into ezwakalayo. Kuyasijabulisa nokuthi akasiphika ngesiso. Kodwa ake size kuwe Ntombi ukuthi nizoyikhulisa kanjani ingane nobabili. Ayis. Ngibonge nami ukuthola ithuba. Cha mina engingakusho yikho ukuthi yebo isisi sala ekhaya. Kodwa siqondene nawe Ndumiso. Hayibo. Ingane yamzulu. Hawu. Hayibo. Sakho. Uyazizwa ukuthi uthini? Hayi. Awukakhuluma usazokhuluma. Ufuna ukuthini ngempela? Hayibo. Uchaza ukuthini manje wesakho? Usho ukuthi ungangisusa le uzongisungizisela umbhedo la ekhaya. Angeke phela. Khuluma kahle wengane. Ndumiso, lento yenzeka mhla wena ungibizile uthi angize endlini yakho. Awangabuya walibala izinkamba zikaFaro le esitolo. Wathi ungasabuyanga mangithi ngendlini yakho ngifica kukhiyiwe. Angangalala ke mina endlini yakho. Ngalala kulo leli kamera. Sahlala ke sizwe. Wesakho. Ufuna ngikwenzeni wena ngempela? Ayikho nento encane nje ozongenza yona wena. Khumbula phela ukuthi ukuthandana kwami nawe hayi ukuthi bengikuthanda yini. Inhloso ukuthi kwakumele kuhlukane uma wakho nendoda yami umzulu. Mina nje angaze vele ngakuthanda. Mina ngithanda umzulu. Kahle kahle umsangano ke lo ushona sakho. Uyangidakelwa nje. Kanye naye lo ozenza ubaba wami la. Yiwe. Nawe uyangibhedela. Hawu. Hey. Ukuthi uma wayibonene eJola nama 2K. Hayi. Salani ke lani lokhu nibhetha la. Hayi cha sakho ngiphoxile. Ungisuse ekhaya uzongibuyisela amasimbi wenza la. Hayibo yini lo yenzayo? Ubungangitshela ngani pho mina sonke lesisikhathi ukuthi wena ayikho into ozoyenza la? Hayibo. Sungamane ukhulume nje nawe. Le kwesha laphuma la. Iyalazi lonke icebo lethu. Angeke pho mina ubungangitshela ngani bo sisuka ekhaya. Hayi, uzofika ngimtshela dadewethu ukuthi ayikho into ongilethelela yona wena. Hayibo. Mama. Hello boy njani? Ma, sebefikile labantu. Engeke uzukholwe into eqeda kwenzeka la ngaphakathi. Hawu, sewenze njani manje? Bathi sisakusona sami. Ese boyfriend yakho umzo. Ini, owami. Ngiyakutshela. Akusho mina ke futhi. Uyisholo yena mathuphu sakho. Sanibonani, ninjani? Lo okhulumayo uXoxisile Sibisi osaziwa ngoShuga Mama.
Okay guys, ngadibana nobhuti Mzo wangicela ukuthi masenzeke lento le kaSugar Mama. Oh, I was like, mina ngithandana nengane Mzo bazothina abantu. Hayi, ngathi anginankinga mngane wami. Ake sizame sibone abantu bazothina nangempela ayisayizama sayenza. Bengekho lula ke kodwa yenzekile. Siyajabula ngoba nani nithandile, siyacela niqhubeke nisithande njengoba kade nisithanda. Usizini 2 naye uzolandela amaduze. Ngizazoqhubeka ngibe uSugar Mama wenu. Yabo? Okay. Bantu ngiyabonga kakhulu nkosami ngomunye umuntu ke kwesinye isikhathi ngiba namahloni mase ngidibana nani niyafika kodwa shame lapha ebhokisa ane la ngidibana nani khona kahle nifike senzothi sawubona sisikhonza ngisese ngibona kahle ukuthi yabona lo muntu lo ubuya lapha ku YouTube kuSugar Mama ngiyabonga kakhulu ngiyanithanda nami kakhulu niqhubeke nokusithanda Indawo ebhokisa kuphi indawo ngisebhokisa olundi olumahliki bafethu ngitholakala khona nje Yasithembisa ngiyanithembisa season 2 yimnani bheka wena ishaka impela nje ayangazi ukunishiya uthini wasakho yo bafethu iyeke indaba yengane ngisho lo yamoba lo ya into engizoyiphokoza wona sazomphokoza usakho ngimise nje kahle kodwa ke anginandaba kakhulu ngamphuca ngamthathela nguba phela Samalala ayibo ngahluleka ngisho sengithe dlula mfana wami sengimdala wala umfana ngavele ke ngamukela Hayi mina igama lami nguSakhile ngwamajola bangibiza ngayo Sakhu. Ngisuka le phansi kaNongoma ezimpakaneni esigodini saseJabulani. Hayi khona ningangibuka nje ngidlala le ndima anginjalo. Angisisi isiqomaqomana ngidlala nje indima yokuba isiqomaqomana. Hayi khona akulula ukunikezwa le ndima ngoba ucabanga ukuthi mhlawumbe abantu bazokubuka ngokuthi wena uyaqomana intombazane enjani kanti ke cha lokho ngikwenza ngoba ngila ngasho nje ukuthi angikwenzi inhlobo nje hayi bafethu siyabonga ukusilandelela kwenu ningakhohlwa uphinde futhi nisilandele uyeza futhi season 2 ela nibe nathi siyabonga Sanibonani undumiso ke engwaqwabe lo kwaNongoma kwaShisuthi kusayimina ke isoka lika Sokho sesisho phela istepsana sika Mzo. Hayi umuntu ugilekileke kule series lena ke kuSugar Mama hayi khona hayi noma intombi sengitholile baphinde futhi ibuyele esokeni layo intombi siyamisa isifuna uzosibika kimi siso angazi ukuthi kwenzakalani kodwa phela ke engingakusho nje mina ukuthi sibonga isupport enisiphe yona la kusho nokhisi ukuthi nisilandele nobuka uSugar Mama kanti futhi ke uyeza no season 2 okumele nikwazi ukuthi nje sohlezi sikhona silethe umlilo wodwa ama video kanti nami ngibonge ukuthi ngifeaturishwe okanye ngibe ingxenye yalolu hlelo okanye yale series yonke nje into izoba mnandi kanjalo kanti ngiyatholakala nami kweyami channel khona la ku YouTube ubhale nje kamnandi ngamagama abonakalayo uthi Ndumiso Qwabe uzowathola ke nawe ama video usupporte usubscribe ube right sibonge nje support kanti sisazolokhu sibuye njalo ke injalo nje Lona ke uSinotha kaButhelezi empakaneni esigodini saseGedeni Bovu. Ngiyabonga ukuthi nisibukile bafethu. Mina ke bengidlala indima yokuba uMakaSakho mancane wakhe. Ayinoma ke nginikezeke angazi ukuthi ngayithini lento angenze yona kodwa ke ngiyaqabuka ke. Ngihlezi ngihambela indaba zomabikisi silokho kwakhe. Hayi kuyangimangaza nami. Hayi siyabonga ukuthi nisibukile. Sesazoba khona ku season 2 soqhubeka nje silokhu sidlala bafethu nisibuke nje siyayijabulela support yenu siyabonga lokhulumayo uMzo mfana kaDludlu ngilapha kwaNongoma endaweni yasoSuthu kwaPhenyana isigodi bafowethu kungijabulise kakhulu ukuthi ngikwazi ukuphinde ngidlale emidlalweni obumnandi kakhulu nobonakale abantu bewuthanda ebese ubiza ngoSugar Mama lapho ngiyifikela mathupha kusisi khonzaphi ngadle kobe zamuntu ya ngiphinde ngibonakale ngithandana nentokazi usakho 2K nami ke bengibiza nge2K ibakithi kulungileke afethu isupport yenu inhle kakhulu siyayijabulela kuhle sikubonile lapha yani kwenza nilandela lo msebenzi wethu
neminye imisebenzi eminingi senike nayilandela kuyajabulisa kakhulu. Indima engiyidlalile kule series shema ngifuna uqamba amanga ngizizwe ngithokoze kakhulu ukusebenza nabantu abasha. Ngiyabahlonipha nje futhi kakhulu kusukela kusisi ukhonzaphi okuyintokazi ke yangapha uLundi kwaSibisi abebiza ngoXoli. Ngiyezwa ukuthi abamhlupha kakhulu kulezi insuku lapha emsebenzini wakhe la sebenza khona. Akunankinga ke nje bafowethu uyeza useason 2 kuzobe kukubi kakhulu futhi nakuwona wakhe uShuga Mama. Kujabulisile ukusebenza nabo bonke abafowethu ngoba bakhona nabo phara ebesilokho sinabo sibambe kusukela lekudala kusaqalwa ichannel kweze focus girl. Sisazoyibamba nje bafowethu niqhubeka nisupporte nize nifike la enifika khona ukulandela umsebenzi wethu ngoba kubonakala ngathi niyawuthanda. Siyabuya bafowethu, siyathokoza kakhulu.